Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi eMhleni kaNazaretha. Konje isabatha la-16 siphathelwa umfundisi uNdelo wakhona lapha ekhaya inkosi Mbusisi. Bandla lenkosi masikuqe standards. Amen. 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 Awukhumbulanga umfundisi uNdelo baba. Ukhumbula okhokho bami nokhulu bami bakaNdelo. Ngiyacela ke ngokuguqa kwami lapha phambi kwakho Nkosi yamakhosi, ngiyazilwezwe engulithandayo. Ngikhuluma kwasezulwini ngakhuluma okuthandwa yimi. Shembe ungihole ngozothando. Ngoba baba inzima le ndawo esikuyo. Akuyona indawo yokudlala. Laba abantu bonke Shembe umkhulu wasezulwini beze kuwe baba nyasilwezulu. Bafuna uzophila. Baneyinkinga ezihlukahlukene. Manje na ke baba ngicela mawuthe baba angime phambi kwabo. Nami inkosi ngenzokwakho. Ikakhulukazi baba into esuke mina ingijabulise kakhulu kuzo zonke izinto. Ilo mhlangano nje obungenile nje. Ngijatshuliswe into enhle kabi. Inhliziyo yami imnandi. Ngento engayizwa ikhuluma abantwana benabasho. Manazaretha ngicela siyiphathe kahle ingane zenabasho. Anisho ukuthi amen. Ngicela niyiphathe kahle ingane zenabasho. Le ingane lezi ziyibandla lonyasi. Niyibona le ngane mayiphuma ensimbini lezi ezincane engaka. Ziphuma zihamba igeke ikhuphuka zithi unyazi lwezulu olwethu. Ayisekho indaba kuthina sewuphelile ushadini. Nazi ingane zethu. Nazi. Ngicela siyiphathe kahle le nabasho. Ubaba le nabasho khona ngiyabona abantu abayazi ukuthi bacabanga ukuthi abantu le nabasho yaqanje umuntu. Ayicatshanga umuntu. Yabaqala njwa umnikazi walomuzi ubaba inyanga yezolo. Ekuphakameni. Abantu lapha babefika ekuphakameni befuna ukuthatha le ingane ezincane bazenze ama group epolitiki. Wathi ubaba inyanga yezolo. Sebefuna izingane zami ukuyifaka embangazweni. Sengiqalela mike lamaNazaretha inabasho. Inabasho le kaShembe. Wayazi ubaba ethi ukuthi out of 10 uzoyithola ezi-8 uzobathola befundisi bakhe abawu-8 kwinabasho. Ake nibuke nje abantwana bakaNkulunkulu into ezwa mangabe niyithanda le ngane. Into ezwa ile ingane masihlangene zise emhlanganeni wazo zisibizile. Niyabona izinto ezizenzayo. Niyabona into indlela eyishumayela ngayo. Niyabona ama-trophy ezwenzayo le ngane zinikana ama-trophy. Leyoko kwenziwani kwenzela ukuthi ikhuthazane zodwa.
ukuthi enye mayenze kahle izothola inkomishi. Manje thina abazali ke asiyisize lengane. Akusiza usigijime phambili sishiye ingane zethu. Kufuneka lengane imotivation enhle leyo. Ngeke ngibone mina nomfundisi ungithi. Zisibiza ema-university ko-Howard College, yonke ama-university ziyasibiza lengane egcwale ihholo zithi. Athi ngithi ngiya e-Wits, athi mina athi uye-Eunice, ngiya mina e-Howard College phezulu. Zifike zibuse lengane ngoba sizama ukugruma lengane. Ngoba ilona bandla leli elikhulu likababa uNyazi lwezulu. Ngiyacela siphatheni kahle lengane. Mina ngingumntwana
Nkosi yamakhosi kodwa-ke lesitabelelo ngistabelelele iy'ngane zethu ngoba kusizi sigijime phambili sishiya abantwana bethu. Abantwana laba abayibandla lenkosi enkulu yamaNazaretha uNyazi lweZulu. Ley'ngane masiyiphethe kahle sazenza zaba abantu. Ley'ngane lokukhula dlondlobalo limbatha umhlaba wonke. Njengoba iselumbethe nje kwamanje. Niyeliswa amakhosazane mesukuma intombi zapheza mayisukuma ishumayela izithini. Kube kusumuke inhlanhla encane mayishumayela niyeliswe ukuthi uphuma ukholwa la. Ake sikuyeke lokuthi ngeke ngitshelwe ingane. Asikuyeke nje. Asizakhe lezingane lezi sibonthi sizohlephuka ngeke singaphinde sibe obaba. Sizobaba abaqinile. Ngoba izosibamba zambe nathi esesigugile ziza nathi la ithempelini. Ngoba siyasithanda lengane. Ngisho ukuthi ke abantwana bakaNkulunkulu ngicela ukuthi uNkulunkulu asithande, ukuthi lezingane siyiphathe kahle, ukuthi lezingane sizihloniphe. Bese ke nathi siyathandana. Ingane ayibukela kuthina ukuthi thina sinjani, ukuthi thina siphathele kanjani, ukuthi thina sihamba kanjani. Ngoba thina mangabe sokhombisa ukuthi asithandani sisodwa, ngeke ngempela ingane zazi ukuthi kufuna zenze njani. Ngisho ukuthi ke abantwana bakaNkulunkulu ngibonga enye into enhle. Sesizwe kuthiwa amakhosi la makumhlangano wenabasho ayafika amakhosi azosupport ingane. Makumhlangano nje wenabasho la igemini zonke amakhosi ayaya afika isupport ingane. Siyabonga bondaba ezethu. Siyabonga kakhulu ukuthi ingane niyikhulise. Ngafika kwendawo kwathiwa amakhosi kade ekhona ezokhulisa ingane. Ngoba lento lena intention yethu ukuthi thina likhule lenibandla. Asifuni lelana, akusizi ukuqephuza singayilungisanga ibase yethu. Ngoba lezi ingane ziyibase yethu. Isizinda sethu kufanele kuqine sona kuqala ukuze nebandla liqine nobaba ahlale kahle ubaba kukhuleke. Bese siyathandana ke sisodwa. Bese siyahloniphana sisodwa. Silalelane sisodwa. Akekho umuntu lana ongelutho. Akekho umuntu ongelutho la. Akekho umuntu lana ongahlakaniphile. Ngeke kube phambi kwenkosi yamaNazaretha uNyazi lweZulu ongahlakaniphile. Laba bona bangahlakaniphile benze njani? Bagcwala ibhantshi lagcwala umoya. Beyifaka bona umoya. Sihlakaniphile lathi. Akazi ke nomdlali phela ongudlali. Mina ngihlakaniphile. ngoNyazi lweZulu. Angihlali bengicedile. Ubaba uNyazi lweZulu. WaMaNazaretha anofunda into ukuyiresearch abasho njalo abelungu. Anoyiresearch into neyibuka. Ukuhlala kwenkosi yethu ubaba uNyazi lweZulu kwenzekeni. Niyambona ubaba izinto uNyazi lweZulu elizenzile phambi kwethu. Ubaba uNyazi lweZulu liyeluthi angifuni kube khona iNazaretha elizoba nobupha bese bethi abantu akusho ukuthi ubaba imali izoqhamuka njengemali abantwana bakaIsrael. Ubaba usuke ekusebenzana. Asebenza umqondo. Nimbonile ubaba into asezenzile. Ubaba isikhathi eside khona ubaba kodwa izinto azenzile. Uthe ubaba kuthina uhulumeni. Uhulumeni ngempela lo hleli phambi kwakhe. Wathi ubaba ngenilanga kufika iningizimu. Mina ngiyanakisisa. Yayilapha esangweni imnenkomo. Yathi swinkosi yayithi uNyazi lweZulu yakhipha imali yakhipha 100 rand ngapha. Yakhipha 200 rand ngapha. Yathi niyazi ukuthi ngiyiphathelele le mali.
yathi akufanele ukuthi ngingahlali nginemali ngoba mangingenamali ngizohlupheka. Eyayisithi futhi wena uma ufika uzocela imali kumina ngizothi inkosi kubusise ngizokubusa kanjani ngenamali ephaketheni. Usho nantu nje hawu ngaqalana ngathi hawu kanti kunjani. Ngaqala nami ngathatha u-30 ngawubeka edokodweni. Kanti uyazi lasho njani hawu kalala phezu kwawo-30. Ngithi uma ngilele phezu kwa-30 awungiphuphe kahle. Uyazi uma ulele phezu kwemali uphupha kahle awuphuphi ujaha abantu kalani-ke webaba kube kulale nemali. Hawu ikhona nje lapha endlini ungabeke siyoqhekeza. Ngithi mangibuka ngiyibuka ngiyihlale mase ngiyibala ngiyakhiya kodwa uma ngiyibala ebusuku labo 30 iyaqala ku-30 ngoba ngastadi ishonyazini. Sengileke ithi mangithola u-10 ngufaka ngile mola ngiyayibona isiwu-1000 nemali. Hawu kanti onyazi laliqinisile ukuthi imali ibiza enye imali. Niyibona mntwana kaNkulunkulu alayikadi ndawo nomkadi ushembe beyikhuluma. Ngiyacabanga ukuthi ushembe eyikhulumele. Ubaba ufuna sihlale kahle, ubaba ufuna singahlupheki, ubaba kodwa ngeke sihlupheke masikusebenzisa lokho. Kwekamo awufundele lapha seGalatia 6 verse 3 qhubeke njalo. Ufune kahle wena yes. Khombisa ukufundela umfundisi. Funda. Ngokuba uma umuntu ezisho ukuthi uyinto engekhoyalutho uyasikhohlisa. Ngokuba umuntu bezisho ukuthi ngubaba mina ekhaya engenzi lokho uyasikhohlisa. Akube yilowo ahlole umsebenzi wakhe. WeManazaretha akube yilowo nalowo ahlole imisebenzi yakhe. Imisebenzi yakhe ukuhamba komuntu ngamunye, kuhamba kwakho ngamunye lapha. Ukuthi uhamba kahle phambi konyazi. Khona uyakuba nokubonga ngokwakhe. Khona uyoba nokubonga ngokwakho. Kungabi ngokomuntu. Kungabi ngokomuntu. Ngokuba ilowo uyakuthwala owakhe umthwalo. Ilo josinana nje ilowo nalowo uyothwala umthwalo wakhe. Sukuletela. Oh. Kepha yena ofundiswa izwi akahlanganyele nomfundisayo ezintweni zonke ezilungileyo. Mina maningakhohliswa uThixo akahlekwa ngokuba lokhu akuhlwanyela umuntu wokuvuna. WeManazaretha nje ubaba ethi etafuni sibe nobupha. Lento ubaba suke isho lapha ethandaza njalo uzosho nje futhi amaNazaretha ngifuna hluphe. Lokhu ubaba asifundisa kona asikwenze. Asikhuthale ubaba uthingo lenkosazana lalungihlekisa kami. Ubaba uthingo lenkosazana lithi wemfundisi azothenga ama-orange lapho ngabodayisa emakethe. Ngekuhlupheka. Ungabi namali ayozala la uma-orange azala agcinisa isigwili. Ngoba ushembe wasifundisa ukuthi asiyeke ukusebenzela izizweni asiyisebenze thina. Asiyisebenze thina. Wena ungayithatha kalula inakisisi into ekhulunywa ushembe. Methi ubaba ubupha abufuni ufuna sisebenze. Ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukufa ngenyama. Ohlanyelela inyama yakhe uvuna ukufa ngenyama. Kodwa ohlwanyelela umoya uhlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade ngaye umoya.
uyangivuna ukuphila okuphakade ngayo umoya. Niyezwa abantwana kaNkulunkulu? Mawenza into enhle uyokuthola okufunayo. Kodwa mawenza okubi usuke uchitha isikhathi sakho. Ngiyanicela abantwana bakaNkulunkulu, hambani ngendlela yonyazi. Amen. Ngisanongitshela. Niyezwa abantwana bakaNkulunkulu? Amen. Umuntu uyakuvuna akufunayo. Mawungafuni ukuvuna wenza intando yakho ungamlaleli ubaba lo into asitshela yona ubaba ayikho into well. Yenzani into enhle. Yenzani okuhle. Sebenzani. Hayi ngoba kuthiwa mbosebenze ndiyeni noma umlosi sebenze wena. Kade ngihlebela umfundisi manje ngithi mfundisi asami sokwenza lo msebenzi le Transkei. Kade engena. Uyazizela umsebenzi. Kade mfundisi asambe next week sothatha lo msebenzi weTranskei sokwenza umsebenzi omkhulu omamiliyoni. Wayibona lo? Yini lo? Ngizama ukuthi bantwana bakaNkulunkulu sebenzani nikhuthale. Ngisize Nkosi Hebrew 13. Verse 1 get 3. Akume njalo ukuthandana. MaNazaretha ngicela ukuthandana phakathi kwethu kume njalo. Ningakhohlwa ukuphatha kahle abangenisayo. Ningakhohlwa ukuphatha kahle abangenisayo. Ngicela lento eMaNazaretha ngicela ke nihloniphe labantu abafikayo la beze kushembe. Abantu bathi babengena ngesango umuntu engayigqokile imizi ayifani ngokufana khona omunye inkosikazi oyihambela ngekhanda ngeinwele zakho ezile yanto yakhona musuthi hey wena angena la kunje hayibo mbizele kahle eceleni lo muntu uthi ubaba abantu bami mina ngiphethe amasela ngiphethe idaba ngiphethe bonke umuntu ngiphethe labo bantu bezonyazina bezile kumina ndelo bathatheni kahle abantu ngalokho abanye bamukela izingelosi bengazelele abanye labo abantu abaphanga abahamba fikala bamukela ingelosi bengazelele bakhumbuleni abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bezonyazini nibatshele kahle nje ngoba lo muntu ujaphisa ingelosi yakhe mawumthatha kabuhlungu ababoshiweyo khona ababoshiwe kungathi niboshiwe nani kanye nabo abengathi nani niboshiwe nani awume kancane gama woMaNazaretha kukhona into ebuhlungu kabi la ikhona
sisuka la njengoba kuzophuma inkonzo sihambe siye kubaba sifike kubaba sithi baba ngicela ukuthi baba ngicela ukuthi baba ngicela ukuthi athi sukubaba athi inkosi kubusise ubaba nayo ukhuluma nabantu bakini angakunika yini umuntu akuvumele ehlale ehlathini ukhokho wakho ngiyabuza maNazaretha akakunika ukhokho wakhe ehlele wesivile ejele sibusise akakunika ubaba wakho akucelele uNkulunkulu ehlelo dakeni ngicela maNazaretha ke ngigeze okhokho benu ubaba umgezi wabantu uthenga imbuzi ezimbili kube yakini neyako malume ufuka ubageza abantu bakini ubageza ababephathaphatha ababe nenhliziyo ezimbi ababe nomona abahambe begula niyakwazi ukuthi umuntu owahambe egula usagula namanje wena nagcina neyombeka lapha owephethwa oyesangana usasangene namanje ulindele wena osulana ushembe ukuthi umgeze umphilise thengani imbuzi nihambe nelapha enkosini ngizogeza bakithi bakamkhwanase ababe nomona ababengayifuni inqubekela phambili abahamba begula ngicela ukubaphilisa namhlanje ngesikhathi ethu baba inkosi kubusise bayaphila usubika nabakomalume ukuthi abakomalume akake nibuke ingane yakho igane namhlanje iyafika emzini afika ixoshwe umkhwenyana sekusukelowa owakini owangayifuni inqubekela phambili athi yagana ingane kaMkhwanazi ayixoshe emendweni uyayizwa naye isithi ingane hayi lo mkhwenyana wami uyedelela ake ngigeza abantu bakini bagezeni thenga nje imbuzi ezinto 2 mina ngakwenza lo uyazi ngaza kwenza ngisho yaba sithathu ngayenza enye yakakhanyile ekhweni lami niyazi ukuthi kwenzekani wathi esuka umkhwekazi wami washaya ucingo wathi umkhwekazi awuphi umkhwenyana ngitshela umkhwenyana ngifuna umbona ngathi ngifika kuyena wathi umkhwenyana athi kufika uno 93 umkhwekazi wami wathi kufike umkhwe wakho ezobonga ethi wamkhipha emtateni ilaba belizimpi lapho angena emtateni emanzini wathi uthi angombongela umkhwe wakho uthi wamkhipha emanzini emtateni into engangayazi mina leyo ngaya nazo ubaba nazi zu3 ngabiza umfowethu lomlaya saya khona kwayakithi kaNdelu kwaye kumalume kumgophosini kwaye yasekhweni lami kangwane waphumba zalunga zonke izinto ngisho izingane anikwenzeni ke lokho yonke itigezwa ngegazi bagezeni ungahlali nje uthule uyabona ingane yakho isiyasuka ingane yakho isidla iwunga athi umuntu ayifuna ukukholwa kanti sekusukele sesidakwa sakini esasidla insangu sangena enganeni ayibona ingane yakho umfana kade ikholola isibhema insangu usuyakhala kulutshela manje ngicela ningithandazise kanti indaba ilapha ngiyanicela abantwana baNkulunkulu ngicela nibageza abantu bakini nasi imbuzi ikhona la ekhaya hamba nje baningi ngintshela nje baningi asebeze lana babuya engeke ngibatshele emathempelini babuya omunye umfana wafika kumina wathi uyazi baba bafika abantu bakithi bathi nje ubufikile nje mfundisi ubuthunywa ibona uthi sengiyasebenza manje ngayithenga imbuzi kade ngingasebenzi ngabageza sengiyasebenza konke sekulungile ngoba kekho umuntu ongakunika isibusiso ehlele wesivile ejele akekho umuntu engakunika isibusiso ehlelapha emgodini ehlathini akekho umuntu ongakunika isibusiso egula ngoba umuntu ohamba egula la usagula namanje mangabe ungamphilisanga wena sibe nenhlanhla ke thina sesiphambi kwashela asibaphilisa abantu bakithi sibageze uthi uya enkosini uyocela usubagezile abantu bakini niyangizwa abantwana kaNkulunkulu ngoba uyozubalekelwe imbuzi
uyothi yaqhamuka itabi imbuzi nangu lo muntu osihlaba njalo elethi umuntu uyahlaba ngenzela abantu isithebe sakithi ngenzela abantu isithebe yini le bagezeni abantu bakini nibahlambulule abantu bakini baphile ngiphe baba ezindlaba Johann 8:11 Johannes 8:11 xwayani nina singalahlekelwa Yesu kusebenzileyo Nazaretha ngicela nixwaye singalahlekelwa esikusebenzileyo kodwa siwamukele umvuzo opheleleyo wema Nazaretha niyabona ukuthi uthingo lenkosazane lasebenza kanjani lihlupheka niyalibona uthingo lenkosazane lasebenza kanjani lihlupheka lenze njani uthingo lenkosazane nangu baba unyazi lwezulu uhleli phambi kwethu manje sithokozile yena oedukayo engemi ekufundiseni kukaKristu konyazi kanayo uThixo omiyo ekufundiseni kukaKristu omile ekufundisweni konyazi unaye uyise nendodana unako konke uma kufika umuntu kuwena engezi nalokufundisa ningamamukeli endlini ningambingeleli ngokuba ombingelelayo uhlanganyela naye emsebenzini yakhe emibi
ngangahlakana nephekule lapha ku Smith Street umfundisi lathi lithi hawu umfundisi ade wena hlukana nami suka la ngabone ngibuka dayi soshaya nami engilande ngahlukana nami ungahlanganyeli umuntu omubi ngoba banjalo phela laba balapha kulama tenda ahlazayo bethanda ukuthi bathi awuqhawula bathi ululisantu wakasilula athi ukugcoba ngento embi mqosha suka eduzeni kwakho ungamqhawula kanjani umuntu ongalithanda unyasi umuntu ongalithanda unyasi akuyena umuntu lo inunu le mqwaye umuntu onjalo ngatshela umngane wami lapha sinetafula sidayisa uswiti lapha eThekwini nayithenga yesidayisa noswiti konda umngane wami kaNdimande sasiphila naye emhlabeni sathi sabajita wafika kumina athi sengiyakholwa mngane wami manje ngizokwenzenjani ngathi dayela la mngane wami asiqhubeke nokudayisa uswiti lakho uzothola imali yokuqhoyisa sabalanda uswiti bayangidlula bona zathi angihlela aqawethi ngihlayeleni kanti siyadayisa yathi imali siyihlangene siyu-16,000 kanti nomngane wami abhaka yokucedela le kwaZulu manje ubushade umshado wakho washadiswa mina ngomfundisi wange imali kaSweti uNdimande wamshayisa ukhona wamqhoyisa unkosikazi wakhe kwakuhle umshado omkhulu ngale amali kaSweti anodlu yabona wakomishelo nongibona ngiye khona nami nifike ngidayisa uSweti lapha ngoba ngathatha into engayitshela ubani uthi ngulenkosazana ukuthi hey ayikho into engeyona yonke into uma uyenza ngendlela iba yona niyazwa into kaNkulunkulu uyazilindela ukuthi wena uyazuba uSpencer wadayisa ngidayisa uSwiti lapha mina lo yonke labo switchana abancane 3 ngelento ngidayise noChepis badlula amaNazaretha lapha nginenhlahla ke mina abantu bedlula bese bethi amfundisi ophuza drink awusigcwala isikhwama mabedlula umfundisi wethu uthenga idrink ngifake la eSafeway akithi ayibona lo phela kwashiya kodwa amadodana oSithipho ningabe noSiziba hawo anole lisishanga okuncane madodana manhlangana la ungamdluli nje umfundisi wakho omile untombela mawuhlala lapha kuSmith omile umshango 20 rand yokubusisa iyazwa into kaNkulunkulu phela kuhle ukuhleka yathi baba inkosi maningasahleki etempelini bengathi sifikelwe yisamanisi kuseyo abantu abasuke benjalo uyabona ngathi uNkulunkulu khona uyabona la umuntu yaqhumbile nje setempelini hlekani nezani madoda sihleli nonyazi unyazi usithanda kangaka webatala wakho neni ibuka imoto esinazo la ekhaya neni ibuka imoto egcwele umusi neni babona ogandaganda niyabona amabhasi neni bona ama-ambulance anicawuthi unyazi liyithengele luyithengele thina luyathenga nje unyazi aliphumuli unyazi lenzela thina kunesihlale sijabuleke lathi imali ithi nguNkulunkulu mina bathi awuthini baba nango wasuka wavala ithini wavela wazokwakhela isilo nasi isilo sinemuzi nanko umuzi wesilo manje yini ningakompishi kubaba asifunde enkosini unyazi lwezulu lenzani phambi kwethu nathi sikupractice lokho uma usenzele yonke into mathi simlandele khona sonke sihlupheke niyazwa bantwana kaNkulunkulu baba konke ngicela ukuyikhuluma ningabe seniyaye ephatheka kabuhlungu baba khona insizwa la esasihlala nazo emhlabeni sisithi sathi sabajita sengiqondisa unyazi Nkosi yamakhosi
kubuye kusuke lo kathi uyakhuluma umkhwanazi njengakumina la ngangakhuluma kabili kathathu ngangenza leyo nto kumuntu mengisukela kodwa ngaze ngathola ushembe wayibamba leyo nhliziyo yami unkosikazi wami omdluli beyakhale njalo sengithinta leyo nto amathi hayi baba kwenziwa lokho siyakholwa manje ngithi mina ngofika nasewezibili ngibe umfundisi mengicasula umuntu ngizolikhuluma nje iqiniso athi mamdlula akhale inyembezi athi mamdlula hayi baba ungabusayensi uyakholwa manje ngiyacela Nkosi ngoba mfowethu nini esibuya kuleya ndawo nani ngiyacela sigezele yagenge sayishiya lapha ngoba leya genge le lapha iyabuyize kuthina ngoba omubi uyasifuna ufuna siphindelele ungafofihla akekho umuntu angene engcwele la ushembo asilanda lapha ikhona sikholwa manje ikhona sabantu manje besingamazi omunye umuntu besingamazi la besasinabo lapha kade ngitshela omunye okade edonsa udili kajele uThemediyo lafika uthingo lenkosazane lathi ngiyasehlisa isigwebo sakho usuzodonsa ulife wahlala uThepimo ula ethempeleni manje kade ngimtshela ethi mfowethu la funa uzama imbuzi ungayizama imali 8000 samhlothenga imbuzi ngikuse kubaba ngiyokugeza angakulandeli wamuntu wawungale siyacela usivumele Nkosi yamakhosi laba abantu bangasilandeli ngoba sasenhlizwe ezimbi singazenzi nathi uba nenhlizwe ezimbi sasenzokuhlushwa belungu iqiniso lisalutho qala ngidilo mina ngikhali inyembezi kwazi kwakhona ukuthi ngijaha abantu ngobhushu lapha khuluma iqiniso kwakusekhona lo ababuyifaka iBarrett lo ubantu uswahamba emhlanje oyiphoyisa ushando wangibamba ngize nobhushu ngizobagenca ngempela lasele angibiza uthengo ngisewumvangela athi sengizokwenza umfundisi kodwa kuphinde uphathe ubhushu ngicela baba usenze sibageze laba bantu esasiphila nabo besenza sibe nenhlizwe ezimbi sicela sibe nenhlizwe zakholwa sifuze wena nyazi lwezulu udlulise ngiyacela nani bafowethu niyazana siyazana futhi kuyekeni sesikushambe manje ushembe sesigezile manje sesiphila phambi kwaNkulunkulu asiyekeni manje yonke into sibasonyazi ngoba wena uyakwazi ukuhlukanisa into embi nenhle bayamangala abantu angibuza umuntu ngihlela lapha edodeni athi uhlala kanjani wedwa wena edokodweni ungakhulumi engibona ngidla ngithi ngikujwayele mina ngijwayele ukuhlala ngedwa 6 months ngihlele ngedwa erumini ngihlale ngedwa ngiyithulele nje sifaka amabhulu ngihlale ngedwa ngiphuma ngoba ngilento shayisa umoya ngibuye ngingeniswe endlini manje kungixaki lo soke Nkosi yamakhosi sicela usigeze usenze baba siba abakho ngokuphelele leza inhliziyo ezazibukhuni leza inhliziyo esazincane lolalilaka esasinalo sicela ukuphela ongcelo sibheke wena sokusebenze kumuntu okanga ngawe nyazi lwezulu oza kuwena simkhombisa ukuthi ayakwathi into wena phansi kwethu na uphethwe yithina uhleli nawo futhi wasitshela wathi uyagroove wena asiphatheni kahle unyazi niyazwa bantwana kaNkulunkulu nyazi lwezulu ngibambe ngesa ngizenginga ngabi nyazi lwezulu bambenge ngizenginga ngabi Ziyo yazi sengizo pasha izio
Yesu kasha. Exodus 23 verse 20. Now come on. Bheka ngekuthuma. Bheka ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho. Bheka ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho. Ukuba ikugcine endleleni. Ukuba ikugcine endleleni. Ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Inkosi yamakhosi lezo ingilosi esasikulonto zasithatha zasiletha la endaweni elungileyo phambi konyazi lwezulu. Ibheke ulalele izwi layo. Ngicela omaNazaretha ukuza kwakho la walethwa ingilosi. Uyakwazi ukuthi uphila kanjani noma umuntu wesifazane umuntu wendoda ungakakholwa. Ibheke leyo ngilosi uyilalele. Ngokuba ayikuthethelela. Ngokuba ngeke isaphindi kuthethelela ukona kwakho. Ukona kwenu. Ukona kwenu. Ngokuba igama lami likuyo. Ngokuba igama lami lonyazi likuleya ngilosi ezayo. Uma ulalela izwi layo impela. Uma ulalela izwi laleyo ngilosi ngikhuluma nje seWestville baphethe inkonzo nje Westville ikhona ingilosi yonyazi eWestville. Ukwenze konke ekushoyo. Uyakwenza konke ekushoyo. Khona ngiyakuba isitha kwabayizitha zakho. Khona ngiyoba isitha kwaba izitha zakho. Ngibahluphe nabakuhluphayo. Ngibahluphe nabakuhluphayo. Ngokuba ingilosi yami yakuhamba phambi kwakho. Ngokuba ingilosi yami weManazaretha aloko nijwayele ukuthi ungajwayele ukuya kubaba ngaso sonke isikhathi uyocela ilotho. Ojwayela ngelilanga uma uya kubaba ukhipha u20 ufika ukuthi inkosi yamakhosi ngicela ukuzokhunga ingilosi yami. Niyezwa maNazaretha? Ojwayela mawuye enkosini ufike nje uthi ngicela ukuzokhunga ingilosi yami. Lothi mawubhabhadiswa lapha uyithathe leyo ngilosi ihlale kuwe. Khona le ngilosi izojabula ngawe. Lekhokhelayo ekukhuzayo mawusuphuma wenza into engalungile. Engena kuwe. Kungani ingilosi? Ze ngoba izona ezisibhekile ezisilethe la kuShembe. Kwakhuluma ungqongqoshe la kudala 3 years ago. Wathi Shembe lamadoda angaka wabambe ngani? Wonke lamadoda aphethe iBhayibheli lesihlabelelo. Lamadoda kuthiwa uko Shembe ngabo aphi lamadoda? Ngaba ngithi aseyempeni enza yonke imkhubo. Kodwa Shembe lamadoda wabambile, uyamadoda phambi kwakho. Khunga leyo ngilozi kuyakuletha la mntaka kaNkulunkulu. Khona le ngilosi izohlala eduze kwakho. Le ngilosi kubheke ikugcine kuyo yonke indlela yakho, konke ukwenza kwakho. Aniyeke bantwana baNkulunkulu nina eningakagcotshwa ukufuna ikhulu. Niyezwa kahle? Aniyekeni ukufuna ikhulu. Ubaba uthi akagcobi ake niyekeni ungena nophazamisa. Uyazi umfundisi mephethe kulewa area esefika sekukhona indaba yokuthi khona umuntu osefaka ingubo enomuqa la. Nithi lo mfundisi memdala athini yokhona into engenamsebenzi ngawe isigebengu. Ake niyekeni ukugqoka izingubo nona umsebenzi wonyazi. Linda isikhathi sakho. Ungavele othenga uMnazaretha ugijima uzoyifaka umuqa nje. Ubaba lo wamuqa uyawazi wewenzelani. Wabashumeli bakababa labo. Ake niyekeni ukwenza umsebenzi. Bayahlupheka befundisi laba bekhuluma into engenamsebenzi. Umuntu awothetha icala yeke umfundisi kwezinto kaNkulunkulu azokhuma umbhedo wakho. Yekeni letho kugijima nizenza abashumeli nambe nathi igogogwana nenza igogogwana lithi amathempeli lawo. Uyasukuthatha nalesilimo esikuganile ususifaka isiphika. Asha masambane. Washo fulawa. Yazi indaba enkolo abangaphandle. Asha masambane. Ngoma nezite kodwa nilima nobabili.
senzohlukumeza ulambe yabona sengena ufa hawu wasifaka nini isipika lo kanti uthathwe yilo mgaxa isipika senzohlukumeza nithi lawo bantu enimaholani basapha nibasapha lawo bantu enibaholani esiyibonayo nihlukumeza abakhokhela abadala athi uyakhuluma umkhokhela omdala asanamuswa ngoba khona lento yakhe isifaka isipika asha masambane azindaba akaniyeke leyo nto phathani kahle umsebenzi kaNkulunkulu uhlonipheni umsebenzi kaNkulunkulu ngibengulapha ngaphandle hayi khaphela mina ngihambe ngigqongqoza lokwakubona ngihambela ngihambe ngigqongqoza ngikhuluma nezigwili la ukuthi hey ake nizosiza amaNazaretha sinezingane zethu lapha esifuna ifunde sicela niziphe amabhasari nasenaphumelela base bethi iliphi lo sonto ngibabizile babekhona la ngathi abafike kumgidi la bafike abuka bathi bengibiza bashaya uvalo bathi abantu abangaka ngathi niyayibona lezi ingane khona izingane lapha esingenabani manje sebekhona imali enilungisayo nisize izingane zifunde izingane ibe nekusasa elihle bayeza nje na next week ngibayisa kubaba manje ngoba sebeboniselene sebeyavuma ukuthi khona isikhwama abazosenza bafundise izingane zethu phela mina ngihambe ngikhuluma into engenamsebenzi mangifika isigwili mina igwili ngiye ngiyihlale ngithi ngushembe mina ngokwashembe ngicela nisisize vele ngushembe mangushembe ngumfundisi kaJembe nje ngicela ukuthi nisisize ninike izingane zethu amabhasari khona omama abangenandlela yokufundisa le ingane uyithola ingane no A abawu4 kwimathematics le ngane izothinda ngane emva kwalokho kanti le ngane masiyithatha le ngane kube khona imali zihambe zokwenza imedicine lezo ingane lezo zizokwazi ukuthi zibe ikusasa lomNazaretha libe lihle bayeza nje babefika bazi bangifika lapha ngibhabhadise babebabuka ngibhabhadise lapha bangishala ukuthi bathi uma emanzini kubanda kanje ngathi phela ngenza kangidansa mina kuleni izulu manje sengenza umsebenzi kaNkulunkulu make ngikhule kangidansa lina lapha eThekwini ngeyikathana ngakamboni ushaya kodwa mama sengenza umkhulu amsana sengakhalela ukungena emanzini ngizobe ngiphile phela iqiniso le straight up breaks no friendship ngale ngizenza ngcono la kunina ngithi ngangilungile mina ngangilungile ngoba ngangumjidi kodwa ushembo ngenza umfundisi oright omjidi ngakungikhohlise mina manje ngiyakubuka zamani ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi senze into enhle ushembe into ezomjabulisa ushembe uzosiza ushembe uzosakha ushembe uzosenzela yonke into mangabe simphethe kahle niyalibona kodwa unyazi bantwana bakaNkulunkulu aliphumule ligijima umhlaba wonke ngeke umthole ubabe ephumule ugijima umhlaba wonke hayi ukuthi ukwenzelani lokho enye into ke manazathi ngicela lento babagijima abantu bathi uNkulunkulu athandazela ubaba wakho uyamthandazela ubaba wethu lo Wothe siguqweni sakho uthi uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni makhosi ngicela nisikhulisele unyazi izitha zonyazi ishone phansi emgodini ongenamkhawulo Lithandazela unyazi uNkulunkulu ezobanala uma akaphumula ungamuzwa ukuthi usegijima uyele hayi ngoba enzani ubaba wenza umsebenzi wasezulwini mthandazeleni maNazaretha nimcalele uNkulunkulu asigcinele yena bese uyakopisha ukuthi unyazi lwenzani njengoba lwenze nje lusiza thina luyasiza unyazi ngiyacela abantwana bakaNkulunkulu ngicela siyiphathe kahle simthanda uNkulunkulu wethu singamhlukumezi simhloniphe bese sithanda igama elithi Shembe igama elithi Shembe kuthina liyimpilo kuthina senzo kaShembe bese siphatha kahle imazi zethu ke wemadoda Niyezwa phathani kahle imazi zethu nesani imazi hawu umuzi umuntu ethi ushaya unkosikazi akashaya unkosikazi la uyaneswa oza la ngizokwenzeleleka kushaya ukuthi uphathwa kanjani unkosikazi
phathani kahle amakhosikazi niwahloniphe amakhosikazi ukuze ingane yibone ubuhle sikubone kunina nobabili hayi ingane iphatheke kabi ingane ubaba uthi mawuqhamuka kubaleka ingane phathani kahle omama emakhaya madoda nihlonipha amakhosikazi kuyakwazwa kulabo madoda phathani kahle amakhosikazi niwahloniphe aphathe kahle ibone inkosikazi ukuthi igane insizwa ka-23 niyezwa bantwana kaNkulunkulu siyacela Nkosi yamakhosi usiphe inhliziyo yokukholwa usiphe inhliziyo zokuthanda wena nyazi lwezulu kuthi esikwenzayo baba sikwenze singazenzeli thina kuthi konke esikwenzayo noma siyahamba kulela theku noma sihamba phi baba igama lakho silenze libe lihle ngaso sonke isikhathi uze baba kuthokoza abasezulwini ukuze baba nawe uthokoze ukuze baba yonke into esemhlabeni kuthokoza utshani kuthokoza amahlamvu kuthokoze yonke into niyangizwa ntwana kaNkulunkulu ngiyabonga baba Nkosi yamakhosi ngiqolise makhona la ngonekhona uNkulunkulu ngiyabonga kodwa into engiyicela ungakahlali phansi ngicela nihloniphe amakhosi amen enwanika indawo yawo amakhosi ake niwahlonipha amakhosi amen ungezwe umuntu khona abantu laba nemkubo omubi kabi athi afunani wona lamakhosi hey ushembe weze emakhosini uyini wena ushembe weze emakhosini amakhosi ayisandla sikababa ake nihlonipha amakhosi niwaphathe kahle amakhosi ezwe enethezekile niyazwa bantwana kaNkulunkulu wahlonipheni amakhosi msani ukwenza into ezimbi phambi kwamakhosi ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngixolise kumakhona la ngonekhona inkosi ibusise nikuzwile amen siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186 sizocela umshumayeli ungidi wasebamsanani asolele isihlabelelo inkosi imbusise inkosi ibusise uphambi abangcwele Akuba jazwa azake okukhulu awukangaka akuba
ubathini abavela lelo awubathi bathi kanti lihle kangaka bathini abavela kulelo lizwe awubathi kanti bathi kanti lihle bamba umuzi wakhona awudingilanga akwanenya umuzi wakhona awudingila akwanenya Jehova awuyena yedwa wililanga wanenya Jehova awuyena yedwa
Asibonge. Asibheke enkosini. Isizibe simazonke esizonzobela abathe besinyathela kwaqhuma idwala elibishelelezi basheleleke baduma ngamaphekula sasala sadela enqolobaneni insosha kabhombela sayibona onyazini yazolikhanya mata bethu ukufokeza abasemzinyathi bethu uNkulunkulu usemhleni ngoba emhleni kwandisilandela imhlophe kwathi esiqale ekuseni kwandizothe kwane besaxupha incegela Obheva amathabuyele kwasifubo sibhinqa makhasane baphengenza ukubhina ingoma bayivuma nephepha bethendesa besentelele emaphepheni ikhakha silamuka nomoyisana usabonwa ngeenyongo siquze singadinselwa zamuntu ukhozo oluhle likaMakisa kanhliziyo kwamzazela kasokhabzela ophatha isihlangu sikabhombela omlilo woqala kwendlela ophatha isihlangu selanga wayibuthume xa unosithelo sencasa esiphakele amaguma ngithole ababengasayithekoseli kwenamela ingasa sezulwini babeyiqobhandela bathi ngophanda ndolobheli olebinobheli esezulwini abasentala bekilela nakuyifunda inkosi abendizethebo nekhothi wabathi dheka majajajaja wena ikhosona kanakuwa singaselebosonyasi ebezimala ndibumhlophe umehlakabheke kushisa njengomlilo amakoba isizibe simazonto okwethela okungathela ukugiya okhiye waphindelela abantu abankulu okhiye ngamakhosi abenikela usasandeni anikele ngathi upresida wasezulwini okhiye emapondweni ePreshafu ekhekoni ngezobhele ezulwini okhiye sabona